Hallelujah. Daniel chapter 6. Daniel chapter 6. Ngicela ongifundelayo bese uyangifundela angiqalele ku verse 1. Sibuke nje indaba kaDaniel. Bese siyahamba sifuna ukulungisa umzalwane la sihambe siye ekhaya. Hallelujah. Kunomzalwane oyedwa esemzele namhlanje kule ndaba. Hallelujah kule ndawo. Ubona le worship le ize kuwe wena wedwa nje qha. Hallelujah. Loyo mzalwane oyedwa makube uwe, makube yimi. Hallelujah. Ungasifundela mama. Sizofunda incwadi kaDaniel chapter 6 Yebo. verse 1. Yebo. Isihloko sifundeka ngale ndlela. uDaniel usemphandweni wezingonyama. Yebo. Verse 1. Kwaba kuhle kuDariyu ukubeka phezulu kombuso izikhulu eziyikhulu namashumi amabili ebeziyakuba sembusweni wonke. Phezu kwaso wamisa abomongameli abathathu, uDaniel engomunye wabo, ukuba izikhulu zibike kubo ukuze inkosi ingalimali ngalutho. Verse 3. Yebo. Khona uDaniel lo wabadlula abomongameli nezikhulu, ngokuba umoya ophakemeyo wawukuye. Yebo. Inkosi yayicabanga ukumisa phezu kombuso wonke. Khona abomongameli nezikhulu base bafuna ukuthola utho ngoDaniel. Yebo. Oluqondene nombuso. Kepha abathola ngalutho nacala kuye. Hallelujah. Ungama nje kancane lapho sizophinde sifunde. Ngicela uzongihlalela sikuzame nje nawe namhlanje njengomama Judith. Uzongihlalela la uzongifundela ngemic mawufunda. Hallelujah. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ukube bengingafika lapha mara kuze ngingacross la cela azohlalela ngapha egameni lika Jesu. Siyabonga egameni elinamandla. Okay. Hlalela ngapha ngenxa yentambo. Hallelujah. Egameni lika Jesu umamsangweni lo sifundelayo egameni elinamandla lika Jesu siyabonga kakhulu. Sifunda incwadi kaDaniel. La sifunda khona bazalwane encwadini kaDaniel. uDaniel uye waphila. Uma ephila uphile endaweni emibusweni emibili ehlukile. Uye waphila eJerusalema ngokuzalwa wakwaIsrayeli. uDaniel uzalwa eJerusalema. Hallelujah. Nginganasho ukuthi wakusiphi isizwe lapha kodwa uzalwa khona. Hallelujah. Ngazi noma umLevi noma uNathaniel noma wasendlini kaAaron yabapriest wathunjwa uDaniel. Uma ithunjwa uthunjwa uNebukadnezar. Hallelujah. Siyakwazi ukuthunjwa bazalwane. Ukuthunjwa ukukidnapwa. Hallelujah. Uma bakidnapwa uNebukadnezar kudilizwa iJerusalema linqotshwa libathathwe uthathwa kanye noShadrach noMeshaki noAbednego bayiswe ezweni laseBabylon. Bafike bahlale embusweni kaNebukadnezar. Abusa uNebukadnezar aphenduka isilwane. uNebukadnezar adle utshani anethwa amazolo. Yonke lento ichazwa uDaniel umchazela amaphupho wakhe ukuthi yini into ezokwenzeka ngaye. Hallelujah. Adlule emhlabeni uNebukadnezar. Uma adlule emhlabeni uNebukadnezar kungene indodana yakhe. Hallelujah. uBathsheba wathi igama lakhe lithanda ukubanzimanyana kodwa mawufunda uchapter 5 uyalithola. Hallelujah. Bathsheba. Hallelujah. Makungena uBathsheba uthatha izitsha ezalandwa uNebukadnezar endlini yakaNkulunkulu eJerusalema azophuza ngazo iwayini atuse onkulunkulu bakhe aphuze nabomakhwapheni bakhe Nkosi uJesu. Uma esakwenza lokho kwavela isandla sabhala odongeni sathi mene teke uFarasite ukuthi umbuso wakho Nebukadnezar sukhalkulethile ulula uphelile sunqobile uNkulunkulu uyakuwisa. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu. So uDaniel abizwe azochazela inkosi umbhalo obhalwe odongeni
ukuthi uchaza ukuthini, ngoba ke kwabizwa bonke abaprofeti nezazi, nabo bonke abakhuluma babhodle, nabo bonke abathi bona bazi kangcono bafundile, bonke nabalumba imilumbo babizwa ukuthi bathaze umbhalo ukuthi uthini umbhalo obhalwe odongeni, bahluleka ukuchaza. Sathane unamanga uqaba ukuthi uvusa idatha ngeke sishumayela, sizoshumayela. Haleluya, bantu sizoshumayela. So mabahluleka ukuchaza, kulandwe uDaniel. Daniel afika ngene, uma engena awubheka umbhalo, lithi iBhayibheli kwasunkulunkulu uyamambulela okubhaliwe odongeni. Umenemenete ke uFarasite ayitshela inkosi, bathi ngoba sewenze kabi, ulande izitsha zikaNkulunkulu ophilayo, waphuza ngazo wayini, watusa uNkulunkulu bakho, umbuso wakho si uNkulunkulu uweyile ulula, uzowubulala awuchithe. Haleluya. Kwenza uDaniel lokho ku 2 King kumbusi wesibili, makufuna Nebukadnezar kungena umntanakhe, makuphuma kufa umntana kaNebukadnezar kungena inkosi yesithathu uDinariyu. Haleluya. Angene embusweni abuse. Uma abusa uDinariyu, uDaniel usaphila, akakafi, mara sisezwa lutho ngoShadrach noMeshach noAbednego, asizwa lutho ngabo, akusakhulunywa ngabo. Indaba yabo yaphelela ekuthenini bangena esithandweni somlilo, abashanga baphuma, yaphele yabo indaba, sakhulunywa next ngabo. uDaniel uyaqhubeka chaza amaphupho, kuDis King uyaqhubeka uDaniel ubekwa ukuthi abe umunye wabaphathi. Lithi iBhayibheli masifunda, kuye kwabakhona umoya ophakeme omenza ukuthi a-excel ukudlula abantu. Ake usho ukuthi ngizo-excel ukudlula abanye. Haleluya. A-excele ukudlula abanye, abekwe nabo. Izinkosi uDanariyu seyiyacabanga ukuthi no mani, lo muntu nami ngithi ngiyinkosi ngiyazazi, mara lo hlakaniphile, lo nokwazi lo. Haleluya. Bese inkosi yadecide ukuthi ngizombeka abe eduze nami, ngoba kubalulekile ukuthi uma sihamba sihole abantu, silide abantu, sibheke ukuthi ubani onokuhlakanipha okokwakha lento esiyilidayo, bese loyo muntu singamjelaseli, kepha simdonse, simsondeze eduze ukuthi asisize, asakhise lento esifuna ukuyakha. Haleluya. Inkosi le yabona ukuthi uDaniel uhlakaniphile, yase ifuna ukumsondeza eduze, ifuna ukumbeka ukuthi abe phezu kwalabo abayi-1200 abakhona, bonke labazoripota kuyo uDaniel, bese uDaniel aripotele yena, ngoba ubone ukuhlakanipha kuDaniel. Haleluya. Bese lithi iBhayibheli lezi abekwe nazo, abusa nazo, zaba nenhliziyo embi, zaba nejelasi. Haleluya. Ngoba bazoba khona abantu abanenhliziyo embi, babe nejelasi, mase kuphakanyiswa, mase babona uNkulunkulu akusebenzisa, bese bathi ake sifuna icala kuDaniel, simbeke icala ukuze angafinyeleli la inkosi ifuna ukumbeka khona. We need to terminate his dream, njengoba kayenzeka nakuJosefa. uJosefa uNkulunkulu amplanela ukumbeka phezulu, kepha abafowabo baba neplani nejelasi, baba neplani ukuthi bafuna ukuterminate iphupho lakhe, because there are people who are close to you but they are dream killers.
babulala amaphupho wabantu. Haleluya. Baqaphela basaba abantu abazofuna ukubulala iphupho lakho. Haleluya. Lithi iBhayibheli balifuna icala kuDaniel, abalitholanga, akatholakanga cala kuye, akubanga nasice bangammangalela ngaso. Makamfuna kwabahlebayo, uDaniel akahlebi muntu. Makamfuna kwabaphuzayo, uDaniel akaphinthi. Makamfuna kwabalala nabafazi babantu, uDaniel akalali nabafazi babantu. Makamfuna kwabalala neentombi zasesontweni, uDaniel akalali neentombi zasesontweni. Siyombamba ngani ngoba bafuna ukukwehlisa, kepha ungabanikeza ithuba lokuthi bathole icala kuwe. Haleluya. uDaniel akazange abe necala lokuthi bammangalele enkosini, bamthola njalo epure, ethembekile. Be faithful to God. Tholakala uthembekile ngaso sonke isikhathi, ima eqinisweni ngaso sonke isikhathi. Haleluya. Thembeka, iba intombi nje ethembekile, ube insizwa ethembekile, ube umzalwane othembekile. Haleluya. Esizomkhuthuza simfune abantu abayenza izinto singamtholi. Be faithful to God. Sishoda ngabazalwana abanze ngoDaniel namhlanje, abathembekile. Haleluya. Bakufuna ngoba le pride bangabatholi, ngoba abantu namhlanje bashaywa ipride. Haleluya. Shaywa ipride. uNkulunkulu wamsebenzisa nje kayi-1, wawisa umuntu oyi-1, avela khukhumale, sekube uye sekuyenza amapost abhale athi wozani bizani TV nizobona ukuthi mina ngiyakwazi ukuwisa abantu. Ipride yabahlupha abazalwane, impakamo. Haleluya. We need abazalwane abanjengoDaniel. Isitha sizomfuna singatholi next kuye. Haleluya. Singabathola abazalwane abanjengoDaniel la, masingathi siyafuna ngempela. Haleluya. Qhubeka mama ufunde verse 4. Yebo. Khona abongameli nezikhulu, yebo, base befuna ukuthola utho ngoDaniel, base bafuna ukuthola utho ngoDaniel. Kunento abafuna ukuyithola ngawe. Kuphuma kuwe ukuthi uyabanika noma ubaniki na. Funda mama. kepha abatholanga lutho, Kepha batholanga lutho, natala belingekho. ngokuba wayethembekile. Wayenze njani uDaniel? Wayethembekile. Iba umzalwane othembekile. Thembeka emphakathini, thembeka ebandleni, thembeka ku-department okuyo, thembeka emsebenzini kaNkulunkulu, thembeka emnikelweni, thembeka, thembeka. Funda mama. Akutholanga siphosiso natala kuye, akutholwanga siphosiso natala kuye. Akahlebi muntu uDaniel. uDaniel akakwateli muntu. Haleluya. uDaniel akangali uthi waseungalile esontweni. Haleluya. uDaniel uyabekezela.
uDaniel unama fruits of the spirit. Masingakuhlola wena singawathola. Love, kindness, patience, gentleness, perseverance. Do you have those things? Hallelujah. Ngoba ziyafuneka kumzalwane. Funda mama. Yebo. Ayesethi lawo madoda. Yebo. Asiyukuthola lutho ngoDaniel. Yebo. Uma singalutholi kokuqondene nomthetho kaNkulunkulu wakhe. Uyezwa bathi uplan A wabo ufailile. Abatholanga qala kuDaniel in general outside ngaphandle. Mababheka umthetho akaphulanga umthetho. Mababheka abadla imali akadlanga imali zabantu. Mababheka kwabadakwayo akadakwanga. Mababheka kwabafebayo akafebanga. Mababheka kwabahlebayo akahlebanga. uDaniel upure. Bese bathi mele size no plan B. Ake siyohlala phansi siqubungulisise le ndaba kaDaniel ukuthi singamthola aphi, ngoba isitha senza njalo, sikufuna zonke indawo. Into esifunayo sifuna ukuqumba phansi, but ungavumi. Hallelujah. Ungavumi, qina. Lithi iBhayibheli encwadini yabase-Efesu lefundiwe la ithi qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Mawumzalwane mele utholakala uqinile enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Ungena qala bakupende bakuzame bakuqambela amanga, but kuproveke ukuthi this is a lie. Hallelujah. Kuproveke ukuthi this is a lie. Funda mama. 6. Yebo. Base bebuthana labo bongameli nezikhulu enkosini. Yebo. Basho kanje kuyo bathi. Yebo. Mana njalo Nkosi Darey. Yebo. Bonke abongameli bombuso. Yebo. Nababusi nezikhulu. Yebo. Nabomkhandlu. Yebo. Nezinduna. Yebo. Balulekene kanye ukuba kumiswe isimiso senkosi. Hallelujah. Bayenzeni bonke zonke izinduna, yonke executive iyahlangana iyakuzungu ngawe ithi hayi ake siphasise into ethize sizomqumba phansi, ngoba yebo yabo ukuthi bakuqumbe phansi into abayiplanile, but yenza sure ukuthi wena the holiness surrounded you ukuthi bangatholi next abazokuqumba ngayo phansi. Funda mama. Yebo. Bonke abomongameli bombuso Yes. nezikhulu nabomkhandlu nezinduna. Yes. Balulekene kanye ukuba kumiswe isimo senkosi. Yebo. Kumenyezwe isilayezo esiqinileyo. Yebo. Yilowo nalowo ocela isicelo kumuphi uNkulunkulu noma kumuntu ngezinsuku ezingamashumi-30. Yebo. Kuphela kuwe Nkosi. Yebo. Uyakuphothwa emphandweni wezingonyama. Yebo. Uyazi why bayenza so? Bazi kahle ukuthi asimtholanga kwabahlebayo, mara kwabathandazayo sizomthola uDaniel. Hallelujah. Kwabathandazayo sizomthola uDaniel. Bese babeka umthetho ukuthi Nkosi ake uphasise umthetho wokuthi loyo naloyo ozokhuleka nje unoma umuphi uNkulunkulu. Bayazazi vele ukuthi bona abakhuleki. Kunoma umuphi uNkulunkulu akaphonswe emphandweni ezingonyama. Bebazi kahle ukuthi uDaniel uzokhuleka. Hallelujah. Bebazi kahle ukuthi uDaniel uzokhuleka. Abantu izithamazazi kahle ukuthi wena uyiservant kaNkulunkulu, uzoyenza umsebenzi kaNkulunkulu, nothing else. They must know it. Hallelujah. They must know it. Ukuthi you are a prayer warrior. Angeke liphele ilanga ungakhulekanga. Ngeke liphele ilanga ungaworshipanga, because you are a worshipper. Hallelujah.
ngeke liphele ilanga ungafundanga izwi. Hallelujah. Bese bathi ozocela utho akaphonswe emphandweni wezingonyama. Baneshoka ukuthi uDaniel uyaya la, uyayehlela emphandweni ngoba he is a prayer warrior. Prayer is Daniel. Hallelujah. Prayer is Daniel. Hallelujah. Ngoba mawukhuleka uba umkhuleko, uma worshipper uba you worship ngokwakho nje, ungena izinto ziyalunga. Hallelujah. Funda mama. 8. Yebo. Ngalokho Nkosi simemezele isiyalezo. Simemezele. Batshela inkosi bathi inkosi simemezele. Why bangasimemezeli bona? Basi bayenzisa inkosi laba. Bayenzisa inkosi ngoba kunabantu abazokwenzisa. Hallelujah. Umuntu eze nento ayidesignile afika kunikeze yona wena athi hayi hamba namhlanje hamba utshela umfundisi ukuthi phela uSisiloreni uthi hamba wayena ngezi. Hallelujah. Bayenza inkosi ipuppet laba. Hallelujah. Kuyenzeka lokho yonke indawo. Kuyenzeka namasontweni. Abantu abafuna ukusondela kumfundisi kanti bafuna ukumenza ipuppet, bamenzisa intando yakhe, bamgudluze kuwili kaNkulunkulu. Hallelujah. Siyakubona kwenzeka. Ungavuma ukugudluzwa uwili kaNkulunkulu. Because people, they will shift you. Bakwenzise njengodinariyo. Funda mama. Ngalokho Nkosi simemezele isiyalezo. Yebo. Ulobe umbhalo ukuba ungaguqulwa ngokomthetho. Uyezwa bathi ulobe bhala Nkosi. Bhala ukuthi lento ozoyibhala ingashintshwa umuntu. Bayazi ukuthi bafuna ibenefit bona. Bayazi bafuna ibenefit bona. They want to crush Daniel, but they don't have power to crush Daniel. They must use the king. Hallelujah. Unganikisitha amandla ukuthi sukrashe. Bafumi. Be a strong Christian. Hallelujah. Be a strong Christian. Hallelujah. In the journey, in the leadership kunjalo. Baningi abantu abafikile nakithi bazama ukungenzisa into efunwa yibo. Ngibatshele ukuthi hayi ngime kule nto uNkulunkulu athi siyenze. Hallelujah. Ngoba kunabantu abayenzisanayo. Hallelujah. Amen. Kunabantu esingenabo emasontweni namhlanje. Hayi ngoba bebafuna ukuphuma. Kodwa ngoba isiquku sibayenzisile. Abangane bathi asahambe. Wahamba. Abangane bathi hayi. Christina bayakuzonda kanti uhleleleni la. Phuma Christina. Nayo Christina wathathu abangane bamenzisa waphuma. Hallelujah. Amen. Khona bangasekho ngoba bavumela abantu babayenzise. If you are a born again Christian, take your own decision. Hallelujah. Bavumi babe puppet, bakucontrol, bakwenzise ngoba njengoba bakwenzisa bafuna ukubenefita ngawe. Hallelujah. Bafuna wena uhambe phambili. Hallelujah. Amen. Uyazi ngakhuluma la.
Uyazi kube kuya ngabantu ngaba ngisezi mina la sengiyakhuluma njalo ngiqalile. Ngaba ngisezi mina la i6 ngizoshumayela la. Hallelujah. Kepha ngabatshela ngathi uyabona yini? Hayi 6 angicontrol angithatha i-decision ukuthi ngiyaya. Ungangenzi wena ofuna ukwenza okwakho yenza okwakho. Wena ofuna ukuhamba hamba. Kepha mina ngihambi ngoba uJehova akakasho lutho. Hawusibiya, hawu baba, hawusibiya, hawu baba, hawusibiya. Wayesingayenzi so. Yenza wena ngoba kukhulunywe kuwe. Isho wena akusiwongo kimi, awukhulunywanga kimi. Tete kuzokhulunywa kimi. Hayi, niyongibona ngokungasezi ukuthi sekukhulunywe kuye. Kepha mvumi kuba ipuppet yomuntu. Hallelujah. Bavumi. Take your own decision, Christian. Zazi indaba zakho. Uzime ukukholwa kwakho kumele wedwa. Bavumi group influence ukukholwa kwakho. Bavumi. Bavumi. Ngilwa kabe especially kubantu abasha ngoba abantu abasha bayathanda ukuinfluenceana ngezinto eziro. Ngilwa kabi kube ukuthi why ungakwazi wena ukusithathela i-decision. Ungangitsheli nge-peer pressure. Lo muntu angahudulanga kudonse sonto lakukhiphele ngaphandle. Uye wakhuluma wathi sengiyahamba nawe wathatha ibag yakho wathi sengiyahamba akafostanga. Hallelujah. Funda mama. Sihambe sisize abantu la. Ngize kumzalo noyedwa nina nonke valani indlebe ningalaleli ngizoshumayeza umuntu oyedwa nalo muntu oyedwa makube uwe. Funda mama. Ulobe umbhalo ukuba ungaguqula ngokomthetho. Yebo. Kwamamede namaPheresiya. Yes. Ongena kuguquka. Yes. Ngokunjalo inkosi uDariyu isiloba umbhalo nesiyalelo. Uyabona umuntu ongena backbone. uDariyu akana backbone. Bayamtshela ukuthi bhala ukuthi na uyabhala. Hallelujah. Yenza ukuthi na uyayenza. Namhlanje asilove wena ncedo na uyalova. Hallelujah. Hayi asiye phansi. Hayi ngaphandle kodwa ngeke bayenze next. Hayi lalela ngikutshela into ongayazi. Ngaphandle kwakho sisazoyenza, sisazoqhubeka sihambe. Bakhona abantu abaqala bashiya baqala ukuthi mabashile bona angeke sisaqhubeka namanje. Futhi siqhubeka kangcono ngaphandle kwabo. Ngoba bebasicrowd abasifakela ukushisa. Balokhu basilethela indaba. Silokhu sihamba sivikana nabo. Bayenza imikhuba ngaphandle ibuye ingcolisa ibandla. Hallelujah. Sike saduma kabi eChiefly abantu bangafuni ukuze ebandleni bazokhonza nathi ngoba bathi kunomzalwane othiza ngeke ngimbize ngegama. Uma eqeda ukwenza nje umsebenzi kaNkulunkulu uyohlala nabaphakamisa amabhodlela adakwe nabo waspenda. Nkosi yami waphuma wahamba. Sathi thank God saqala sabona kwabakhona iprogress ebandleni. Hallelujah. So uDariyu akana backbone nayo uyaloba nje lokho bamtshela khona. You must have a backbone. Abantu bazofika bakutshele bak-advise. Sisloreni, you are welcome to come and give me your advice. But your advice does not mean I must take it. I as a pastor mawukade ungi-advise noma mangi-advisile nosisa angi-advisile isikwiza sethu mele ngihlale phansi ngithathe my own decision based on the advices abanginikeze zona bese decide yourself. They were not deciding for you, but they were advising you. Hallelujah. Lo wabhala yonke into. Hallelujah. Funda man. Yebo. uDaniel esekwazi ukuthi umbhalo ulotshiwe. Yebo. Wangena endlini yakhe amafasitela ekameleni lakhe ayevulekile. Yebo. Ebhekisa eJerusalema waqa ngamadolo kathathu ngosuku. Nkosi uJesu uyayizwa le ndaba. Lithi iBhayibheli uDaniel sekazwile ukuthi kunento ebhaliwe. Uyabona ukuthi lento lebhekane nami inqamashi.
iqondene nami futhi anginakuyibalekela ngoba ngaphakathi ithi prayer, and a prayer is me. Na kanjani emabhubesini ngiyaya liyothi lishona namhlanje ilanga ngibe ngisemphandweni wengonyama. Kepha lithi iBhayibheli uDaniyeli wakhuphukela ekamereni lakhe akazange yeke ukuthandaza ngoba bamisela ingonyama. Wakhuphukela phezulu wafika waguqa kathathu ngosuku wavula amafastera wababhekisa eJerusalema wakhuleka kuJehova uNkulunkulu wakhe azi ukuthi amabhubesi khona, azi ukuthi inkemba ikhona, kepha akagivabanga. Hallelujah. Waguqa 3 times a day. Sebakuhlebile bakuhlebe khona la enkonzweni, kepha uthi lapha indawo yami yokukhuleka ngiyaya ngiyoguqa phambi kwabo. Noma bona bangakhuleki nami, noma ngingangena baphuma, kepha ngiyaya, angiyishiyi indawo yokukhuleka ngoba kunangikhuleka khona. Sengathi bekaqala wafunda incwadi kaEcclesiastes, umshumayeli athi umoya ombuso ukuvukela ungayishiyi indawo yakho. Mzalwane, umoya ombusi ukuvukela ungayishiyi indawo yakho. Iya kakhulu emthandazweni, fasta kakhulu, shumayela kakhulu, worshipa kakhulu, ungayishiyi indawo yakho. Ungayishiyi. uDaniyeli wakhuphuka. Hallelujah. Amabhubesi azi ukuthi akhona, kepha wakhuphuka. Wazi ukuthi bahleba wena, kepha undlule phakathi kwabo uthi sanibonani ngishaye emkhulekweni. Bathi hawulo ihlazo elingaka umntana kungena izola apushisisa prekisile. Hawu, kepha usaye emkhulekweni. Ingane izolo bekungena abantu, sibona abogogo bamatshali bangena ekuseni bazobika isiso, kepha uthi ngisaye emkhulekweni. Hawu, indoda yakhe beyingalalanga endlini, ilale kumakhelwane, kodwa ngisaye emkhulekweni. Ungamshiyi umkhuleko. Ingane akasebenzi, mara ngisaye emkhulekweni. Ingane uyagula, mara ngisaye emkhulekweni. Amabhubesi akhona amisiwe, kepha yiye emkhulekweni. Iya emkhulekweni. Ngayishiyi indawo yakho, ngayishiyi. Abantwana bakhe akusibo labadla ama-drugs, kepha ngisaye emkhulekweni. Izolo bebayosayina i-divorce, ngisaye emkhulekweni. Hallelujah. Phakathi wazi ukuthi ingonyama zikhona, but ukuthi ngiye emkhulekweni. Lithi iBhayibheli amafastera ayivulekele ngaseJerusalema ngoba kula ihope yakhe ikhona. Abantu bakwaIsrayeli uma behlaselwa izizwe bathunjwa bayiswa kwelinye ilizwe, mabafika endaweni bebafika bayibheke ukuthi le ndawo esime kuyo iposition eyibheke ngakuphi. Uma sila iJerusalema ngabe likuphi? Njalo mabathandaza mele kube khona into ebakhumbuza iJerusalema. Noma bangaba kusinye isizwe, mara kuba khona into ebakhombisa idirection yeJerusalema. Ngoba bayazi ukuthi ukunqoba kwabo, ihope yabo kuseJerusalema. Ukunqoba kwabo kusemthandazweni. Ngakhohlwa umthandazo, ngakhohlwa ukuzendlini kaNkulunkulu. Hallelujah. Ziningi izinto ezovuka azikakavuki, sazovuka eziwesi. Awukaguli, sazoqala okunye okuzokuthusa, kepha iye emkhulekweni
uthi amabhubesi akhona abekiwe, umphande wengonyama ukhona amarangi yayo emkhulekweni. Hallelujah. Funda mama. 11. Yes. Ayesebuthana lawo madoda. Yebo. Amfumana uDaniel ekhuleka. Yebo. Enxusa kuNkulunkulu wakhe. Yes. Asondela akhuluma phambi kwenkosi. Yes. Yebo, qhubeka. Yes, verse 12. Asondela akhuluma phambi kwenkosi ngesiyalezo senkosi athi, asithi ulobile isiyalezo sokuthi yilowo nalowo ocela nakumuphi uNkulunkulu noma kumuntu. Yebo. Ngezinsuku ezingama-30 kuphela. Yebo. Ezingama-30 kuphela kuwe Nkosi, uyakuphonsa emphandweni wezingonyama na? Inkosi yaphendula yathi, yes. Iqinisile leyo nto ngokomthetho wamaMede. Yes. NamaPheresiya. Yes. Yebo. So laba bantu bamzwile uDaniel ekhuleka, basondela enkosini bakhumbuza inkosi into ayibhala ibhalwe yibo, bamtshelile bathi uya konje washo wathi ake sifunde ukuthi wabhala la ukuthi umuntu ozocela kuNkulunkulu omunye ngaphandle kwakho bayam-exalta, bayamphakamisa, bamenza ukuthi azizwe amkhulu ukuze akwazi ukuthi ayi-understand lento. Hallelujah. I understand. Uyazi kunomuntu okwazi ukukhuluma nomuntu. Hallelujah. Uyabona bakwazi ne-youth yasenkonzweni, yabona i-youth yasebandleni lami abeka abantu abastontu njengalabo. Labo angibafuni nalabahambe ngakhona bastoti kabi, bayazi ukuthi mabangikwatisile izinto sezibheda, abasezi bonke khona le 2 abazoyithumela bathi hamba. Bayazi ukuthi mabafike banendlela yokukhuluma nami bese ngizobalalela bese abuyele kuye abanikeza ireport epositive ukuthi hayi sesixolelwe singayochubeka siganga ngoba baganga naye, singayochubeka sigange. So nabo labathatha lenkosi bayi-exalte ngoba nabo le thuba bayithumela bafike kuqala basi bayangibonga ukuthi baba hawu azi baba ngendlela wena ungakhona. So basho bese ngiyathamba na bathambisa inkosi laba bese inkosi banikeza indlebe bathi ngishushilo ukuthi umuntu ozokhuleka uzophonswa emphandweni ezingonyama na. Inkosi ithi yebo, abasho ukuthi uDaniel ukhulekile sifuna phonswe emphandweni. Qala bamkhumbuza avuma athi yebo bese bathi nami okhulekile ngendlela abasenga khona. Hallelujah. So bayafika enkosini bayayitshela inkosi ukuthi no sekumoshakele, kepha nkosi kunalokhu okubhalile uyakukhumbula na? Athi yebo ngiyakukhumbula lokho engikubhalile. Iqhubeka mama. 13. Yebo. Ayasephendula ethi phambi kwenkosi, yebo, uDaniel lo ongawabethunjwa bakwaJuda akakunaki wena Nkosi, nesiyalezo osilobileyo, kepha uyacela isicelo sakhe kathathu ngosuku. Lapho inkosi isizwile lawo mazwi yadabuka kakhulu, yayibeka inhliziyo yayo kuDaniel ukuba imkhulule. Yebo. Yazama ukumophula kwaze kwaba sekushoneni kwelanga. Uyezwa la kuthiwa inkosi ikube batshelile inkosi ukuthi la sitrika uDaniel, ngabe inkosi ayivumanga ukubhala isiyalezo ngoba inkosi yayimthanda uDaniel, yayimazi uDaniel ukuthi ulungile uphelele emsebenzini wakhe. Bambhalisile angazi kwayena ukuthi kutrikwa uDaniel. Manje uDaniel ungene ku trap, ufuna ukumkhipha, akakwazi ukumkhipha ngoba lento ayibhalile ayina kuphendulwa umuntu. Hallelujah. Ayina kuphendulwa umuntu. Yabona ukuthi abantu basile. Hallelujah. Umuntu esenkingeni la akusese uDaniel yedwa, uDaniel nenkosi. Hallelujah. Amen. Bamenzisile wayenza. Hallelujah.
But hayi xosha uLoro umxoshe mfundisi mxoshe ayikho indaba yakhe thina sizolifunda iBhayibheli kangcono thina umxoshe kusasa abekho bonke. Hallelujah. Bonke labantu abakuthembisile bathi thina le mfundisi le sizoyenza le abekho. Hallelujah. Ungavuma ukwenziswa ngoba abantu bazokufaka ekoneni bakwenzise into ezobuya ixake wena. Inkosi ixakekile manje. Lithi iBhayibheli wazama ukumaphula uDaniel to save Daniel the whole day but akakhonanga ukumseva uDaniel ngoba bamenzisile. Bambhalisa bathi inkosi signa nkosi signa la ukuthi lento le nkosi ayinakuguqulwa umuntu. Base bathi shosho nkosi angishuqinisela ayinakuguqulwa. Athi yebo. Hallelujah. Ingakho if you are in leadership, noma ngabe ku leadership emsebenzini, noma ngabe ku leadership esikolweni, noma ngabe ku leadership qaphela abantu abangama advisors wakho. Hallelujah. Qaphela ukuthi abakwenzisi na. We need advisors to advise us, but our advisors, please siyekeleleni si-adviseni bese niqhele nisiyeke sithathe decision yethu sibuye sinitshele ukuthi hayi sesidecide lokhu kulokhu nalokho ngi-advise ngakho sisiphathi ngidecide lokhu ngangidecide bese uthi yenza bhala mfundisi ibhale namhlanje. Uyabona le mfundisi mawungayifaka ku WhatsApp group namhlanje i-announce manje i-announce bathi babuye emsebenzini bayithola seyi-announcewe. Bayakwenzisa phuthuma yini into ejaheke kangaka. Hallelujah. Mawuthi papa ene kwesinye isikhathi yazi izinto ezenziswayo uyangenzisa into sisinondumisa ueme ukushaya uChristina mayiqeda lapho ingashaya uChristina ishaya abanye abantu limaza abanye abantu. Hallelujah. Limaza abanye abantu. So leave us to take our own decisions. Hallelujah. You are welcome to advise us. You are welcome to guide us. But at the end of the day, mpheni thuba naye ukuthi hayi mama bekuwumbono nje besikubonisa kodwa sicela ukuthi wena usitshele kuyikho kumele sikwenze. Hallelujah. Thina sizosupporta mama, we are here ukuthi sikusupporte siku-advise ngalokhu but ekugcineni thatha i-decision bese ubuye kithi usinikeze i-decision. Bantwana bami sisilolo mama boma ngi-adviseni kodwa ninginikeze space sokuthi ngithathe ini final decision. Yes. Amen. Hallelujah. Ngize kini ngithi this is what I have decided. Funda mama. 15. Yebo. Ayesebuthana lawo madoda enkosini. Yebo. Athi enkosini. Yebo. Yazi inkosi ukuthi kungumthetho wamaMede namaPereshiya ukuba kungaguqulwa isiyalezo nesimiso esimiswa inkosi. Esimiswa inkosi. Simiswa inkosi lesilayezo. No. Asimiswanga inkosi. Yibo abasimisile basebenzisa inkosi baphethe ukusa bastop. Hallelujah. Bese bathi simiswe inkosi. Bathi kumthetho wethu ukuthi once inkosi yasho something akumelanga leyo nto iphikiswe. Kathi yibo abayishilo lonto yokuthi uDaniel kumele aphonswe emkhandweni wezingonyama lamasela lawo. Funda mama. Yayisiyaleza inkosi. Yebo. Walethwa uDaniel. Yebo. Waphonswa emphandweni wezingonyama. Waphonswa emphandweni wezingonyama uDaniel. Inkosi yakhuluma yathi kuDaniel. Yebo. uNkulunkulu wakho omkhonza njalo. Yebo. uNkulunkulu wakho omkhonza njalo uzokukhulula. Le nkosi into engiyithanda ngayo ukuthi ikhumbulile yazi ukuthi uNkulunkulu wamaIsrayeli uyazenza izinto. Hayi nakuba bengisemncane noma bengekho kade emhleni kamkhulu uNebukadneza kunamadoda wakhipha emlilweni.
Hallelujah. Hayi emhleni kababa uBhalshetha, hayi unombhalo wabhalwa bahluleka ukuchaza bonke, but uNkulunkulu wama-Israyeli wakwazi ukuchaza. Daniel, hamba emphandweni engonyama, but uNkulunkulu wakho mkhonza njalo. Ngineshongaye ukuthi uzokhipha uNkulunkulu wakho omkhonza njalo. Ngizobelezela kumuntu namhlanje, ngizobelezela kumuntu ukuthi uNkulunkulu wakho omkhonza njalo uzokhipha kulo mphando engonyama kuwo. Angazi umphando onjani, angazi bakuplaneleni, angazi bakhuluma bathini, but the God that you serve, he shall rescue you. Uzokhipha emphandweni wengonyama. Baneshoka ukuthi zizokudla le, but zingakudli, zivele zisuthe nje, zivele nje ingonyama ziqunjelwe isisu. Zithi hayi asidinga ukudla namhlanje, ngathi singatholi ino, sithi ukubhodla bhodla, zingakudli. I-unemployment okuyo uNkulunkulu wakho omkhonza njalo uzokhipha. Isifo sokudlayo uNkulunkulu wakho omkhonza njalo uzokhipha. I-financial problem ophakathi kuyo uNkulunkulu wakho omkhonza njalo uzokhipha. Uzokhipha. Wena mkhonze njalo, mkhonze njalo, mkhonze njalo. Uzwile ukuthi umphando wengonyama ukhona, but umkhonze. Uzwile ukuthi isithando somlilo sikhona, but umkhonze. Uzwile ukuthi rejection ikhona, but umkhonze. Uzwile ukuthi bahleba ngawe, but umkhonze. Uzwile ukuthi bafuna ukudiliza wena emsebenzini, but umkhonze. Khonze njalo, khonze njalo. uNkulunkulu wakho Daniel umkhonza njalo. Bamsebenzisile njengenkosi. Ngiyakufaka emphandweni engonyama Daniel, but uNkulunkulu wakho mkhonza njalo uzokhipha. Uzokhipha uNkulunkulu wakho, uzophuma, uzophuma. Angeke ufele emphandweni engonyama. Bona bazofela khona, abayenzela wena ugibe, bona bayofela kulo. Funda sikhambe mama, sebasikhumbulile chief bayasifuna. 17. Yebo. Kwase kulethwa itshe. Yebo. Labeka emlonyeni womphando. Yebo. Inkosi yalinamathelisa ngendandatho yayo. Uyezwa? Kuyafungwa la. Lithi iBhayibheli makaqeda ukuphonsa uDaniel emphandweni engonyama, wayelethwa itshe elikhulu. Bafika balibeka, kwalethwa indandatho yenkosi nendandatho yenduna zenkosi, yabekwa phezu kwetshe. Bafunda bathi lokho esikwenza la akuna kuguqulwa muntu. Ankathale mhlambe bakuvalele ebhodleleni bakubopha, bakubethele ehlahleni ngeyipikiri, bakubopha bakushisela kuphi, bathatha izambatho zakho bayosebenza. Lalela ngikutshele, uNkulunkulu wakho omkhonzayo uzawukhipha. uNkulunkulu wakho omkhonzayo uzokhipha. Imithi yabo iyochitheka, amabhodlela wabo azophahlaka, izinto abazibophile ziyosha. uNkulunkulu wakho omkhonza njalo, uNkulunkulu wakho omkhonza njalo uzokhipha. Funda mama sihambe. Kwase kulethwa itshe. Yebo. Emlonyeni womphando. Yebo. Inkosi yalinamathelisa ngendandatho yayo. Yebo. Nangendandatho yezikhulu zayo. Yebo. Ukuze kungaguqulwa lutho maqondana noDaniel. Kuze kungaguqulwa lutho maqondana noDaniel. Bayazenza izinto abathakathi, bayasigqiba, bayazilahla entabeni labangazi khona kwabona, ngoba angifuni ukumzwela, angifuni ukulanda kusasa, ngithi sewuhlupheke kakhulu. Hayi lalela ngikutshele, uNkulunkulu wakho omkhonza njalo uzozilanda aziphahlaza azikhathe. Phume wena, phume wena. Funda mama, ngishilo ngathi bayasifuna echief lithu, funda. 18. Yebo. Inkosi
inkosi yase iya endlini yayo Yes. yobukhosi. Yes. Yadlulisa ubusuku izila. Izila. Uyabona lo baba bekaphatheke kabi. Uze uyamfastela uDaniel. Hey. Mhlambe babuyele enyangeni bayobhadala imali. Baye enyangeni ekwaziyo. But le nyanga ngoba bayinika imali enkulu ikusebenzile. Lalela leyo nyanga ezojika yokufastela yona ethi Nkosi bengazi ukuthi ngenzani. Ngisuke ngadonywa imali kodwa mkhulule. Hallelujah. uNkulunkulu wakho umkhonza njalo uzokukhipha. Funda mama. Inkosi ayisiya endlini yayo Yes. yobukhosi. Yebo. Yadlulisa ubusuku izila. Yebo. Izinkenezo zokubethela azilethwanga kuwe nokuthongo bayibalekela. Nokuthongo bayibalekela. Hallelujah. Nokuthongo buyabaleka buzobaleka kubantu abakuthakathile, kubantu abakuplanela kubi angeke balale. Kuyophela ubuthongo bazohamba bayokukhulula wena ngoba boshwebo bazokukhulula. uJesu angeke abanike ubuthongo. Funda mama. 19. Yebo. Inkosi yavuka ekuseni kakhulu. Yebo. Yashesha yaya emphandweni wezingonyama. Yashesha yaya emphandweni wezingonyama. Cabanga uDaniel ayilalanga ubusuku bonke. Ayinandaba nesiyalezo nesifungo manje. Seyifuna uDaniel ephumile. Ayilalanga iphelelo ubuthongo. uNkulunkulu wakhe amkhonza njalo uDaniel umsebenzele. Ngoba mawusakhuleka kuNkulunkulu akubonakala ukuthi wenzani. Kepha libakhona usuku la uNkulunkulu abonisa khona ukuthi he is God. Hallelujah. Amen. Funda mama. 20. Yebo. Kwathi isisondele emphandweni kuDaniel. Yebo. Yamemeza ngezwi elikhalayo. Yebo. Inkosi yakhuluma yathi kuDaniel. Yebo. Daniel. Yebo. Wena nceku kaNkulunkulu Yebo. okhulayo. Yebo. uNkulunkulu wakho omkhonza njalo. Yebo. Angakukhulula kuzo izingonyama na. Yes. Hallelujah. Amen. Qhubeka mama. uDaniel wathi enkosini. Yebo. Mana njalo Nkosi. Yebo. uNkulunkulu uthumile ingelosi yakhe. Uyambona uDaniel? uDaniel akakhuluma izinto eziningi. Thumana njalo Nkosi. Hayi izolo bekakufaka emphandweni engonyama but uDaniel akakhohlwa ukuthi lo muntu uyinkosi. Mana njalo Nkosi. Akamthuka akaphenduli kabi. Akathi bewuthi uzama ukwenzani. Uthi mana njalo Nkosi. He respects. Nala singasadingi khona. uNkulunkulu wakho omkhonza njalo. Engikuzele namhlanje ukuzotshela umuntu ukuthi uNkulunkulu wakho omkhonza njalo. Uzokukhulula kulomphando kuwo. Wena qhubeka nje umkhonza njalo. Lapho umoya ombuso ukuvukela ungayishiyi indawo yakho. Lapho uzokuthi bakuhlebile ungayishiyi indawo yakho. Do not forget the place of prayer. Ungakhohlwa uNkulunkulu wakho omkhonza njalo. Uzokukhulula. Khathazwa yini? Yazi namhlanje ukuthi uNkulunkulu wakho omkhonza njalo. Uzele ukuzokukhulula. Inkonzo namhlanje beyenzela ukukhululwa kukaDaniel emphandweni wengonyama. Daniel uyakhululwa. Ngifuna ukukhuluma kumuntu la osemphandweni wengonyama ukuthi uyakhululwa namhlanje. Angazi umphando wani ingonyama ezinjalo phakathi kuzo, but lezo ingonyama azizodla wena. Funda mama sihambe. Funda. Yebo. Yebo. uNkulunkulu uthumile ingelosi yakhe. Yebo. Wavimba imilomo yezingonyama. Wayenze njani uNkulunkulu? Wavimba imilomo yezingonyama. Uthuma ingelosi yakhe. Namhlanje ingelosi kaNkulunkulu ithunyiwe ukuthi izovimba imilomo yabathakathi, izovimba imithi
kunezinto ezenzekayo ezifuna ukudla wena. Thoma ingelosi yakho uNkulunkulu ziyavinjwa ngegama lika Jesu. Ziyavinjwa izinto bebathi zizodla umshado wakho, ziyavinjwa izinto bebathi zizodla abantwana bakho, ziyavinjwa izifo ebekade zizodla wena, ziyavinjwa ngegama lika Jesu. Funda sambe. uNkulunkulu uthumile ingelosi yakhe. Yebo. Wavimba imilomo yezingonyama. Yebo. Azingilimazanga. Yebo. Ukuba kwafunyanwa kimi ukungabi nacala. Kwafunyanwa kimi ukungabi nacala. Into kumele ifunyanwe uma ingelosi ifika izovimba izinto, ingakutholi nawo nezinto ezilwela ngazo, ingakutholi nawe uhambile wayobathatha, ingakutholi nawe uhambile wayogquma wapeyita wathi uzama ukuzivikela. Ayitholi ingelosi ungenacala, bese ingelosi izovimba umlomo wezingonyama. Namhlanje umlomo wezingonyama uyavinjwa. Funda sihambe. Funda sihambe. Yayisijabula kakhulu inkosi. Yebo. Yayaleza ukuba uDaniel akhushulwe emphandweni. Yebo. uDaniel wayesekhushulwa emphandweni akafunyanwanga kuye. Akufunyanwanga scratch sengonyama, azisondelanga kuye, akafanga. Uyaphila nawe, uyophila nawe, uyaphila. Angikathali ukuthi bongene kuphi, bephotswe kumuphi umgodi, bebakufaka kuphi, bebakugubhela kuphi. Kepha uJehova namhlanje uthi ngikutshele ukuthi sukuma ume ngenyawo, kunengelosi ayithumele ukuzovimba. Sukuma ume ngenyawo. Vala iBhayibheli, siyahamba siye chief manje. Vala. Kunabantu namhlanje uJehova ufuna ukubakhipha emphandweni wengonyama, ufuna ukubakhipha. Uthumile ingelosi yakhe, ingelosi yakho uyithumele ukuthi izokukhipha, izovimba umlomo wengonyama. Yiziphi ingonyama? I don't care. Run forward, gijima uze ngaphambili, gijima uze ngaphambili, gijima uze ngaphambili. Kuyovinjwa imilomo namhlanje, imilomo yengonyama kuyovinjwa namhlanje, imilomo yengonyama kuyovinjwa namhlanje ngegama lika Jesu. Kuyovinjwa imilomo yengonyama, iyavinjwa, iyavalwa ngegama lika Jesu namhlanje. Isitha siyanqotshwa. The devil is a liar. Abasakhela ugibe kuyowela bona namhlanje. Kulelo gibe izifo ziyalapheka ngegama elinamandla lika Jesu. Mighty Jesus, mighty Jesus.